Namhlanje ngicela ukunibingelela kusibani amathongo channel. Umntwana wethongo, umntwana ongenagobela. Umntwana owangena emanzini owasenikeza umsebenzi wedlozi. Uyazi sebebaningi kakhulu abantu abafikayo esigodlweni sakaMagubane, uthola ukuthi ke labantu mabefika baneziphiwo. Omuntu uphiwe ubungoma, omuntu uphiwe ubunyanga, omuntu uphiwe ukuthi abe umthandazi. Lo muntu mayefika esigodlweni sakaMagubane bese ngimthathe bese ngimhambisa emanzini, emfuleni, olwandle nasempophomeni. Lo muntu mebuya abeseza kumina ethi Magubane kunento ezenzakalayo manje kumina kade ngingazazi. Sengikwazi ukutshela umuntu into into engingasoza ngayicabanga. Manje sengiyakwazi ukutshela umuntu indaba zakhe nanemfihlo. Bese ngithi ke mina kumsebenzi wethongo esawulanda emanzini uhamba kahle kakhulu. Kusho ukuthi ke esakunikezwe abantu abadala ukuthi sikhanyisele isizwe sikaphunga namagebe kwenzeka. Kodwa ke namhlanje ngifisa sike sikhulume ngokuphambaniselwa emsamo. Ngoba kukhona ukuthola ukuthi izinto siyazenza emsamo kodwa manje aziphumeleli. Umehluko futhi asiwuboni. Ngani ngabantu esibathatha bese sibabeka emsamo sibacela ukuthi abasisize ezintweni esizenzayo. Umbuzo ke uthi ubani okufuna akhulume emsamo? Emsamo kukhuluma umuntu wasekhaya oyilungu lomndeni kuleyo ndlu okuyiyona esuke yenza umsebenzi, okanye kube umnikazi womsebenzi uqobo lwakhe, kube uyena ozikhulumelayo kuphi emsamo. Ngoba ukuthola ukuthi sike sithatha abantu sibacela ukuthi abasicelele kubantu abadala izinto esizenza amasunzi umsebenzi, kanti lo muntu esimcela ukuthi akasimele emsamo uzothwebula inhlanhla, uzothwebula idlozi. Kwaye lo msebenzi wakho ozowenza uzokuphambanisela kuwona. Ugcine into oyenzayo igcine ingasamukeleki, igcine ingasahambi kahle kubantu abadala, kanti uphambaniselwe umuntu okusizayo. Zintathu inhlaka esizicele sabantu ukuthi zisize emsamo bese kuyonakala. Sicela ilunga lomndeni lasekhaya esilithembile nokuyilona njalo ehlezi kushisa impepho, simcela umuntu ukuthi akasisize emsamo empepheni. Kanti lo muntu uzophambanisa izinto, uzontshontsha inyongo, uzocimeza empepheni, uzokweka amakhandlela. Noma ekhuluma nabantu abadala, khuluma ukudelela nokuyisa kwakho ukuthi nenhliziyo yakhe ayikho kulento wena oyenzayo. Akuphambanise nomsamo. Siphinde sibe nogobela esibathathayo sibase ebungcweleni bamathongo asemakithi. Uthathe ugobela umuse emsamo, ugobela ebese fike elibona idlozi lakho ukuthi lihle ithongo lakho, ebese kuphambanisa nedlozi lakho. Ngesimo sokuthi ke mayibona ukuthi lihle, wena somkhuphulile, wena wamhambisa kuphi emsamo ugobela, ebese eyaliqitha ngolakho okanye athathe ahambe nalo, noma athathe lo muntu okuyena onamandla kuwena ebese eyomsebenzisa yena. Lento ihamba ize ithinte ngisho uhambile uyemfuleni uyogeza, noma ekugeza ugobela le ndwangu emhlophe osukugeza ngayo, ebese eyithatha yena athi khona yokwenza kuyona ekhaya, uyakuthwebula lapho uthwebula inhlanhla yakho. Mina ngeke ngididekeke uthola ukuthi ngisho ugobela uthi ezosebenza ekhaya esehamba nenyama yembuzi, ngoba inyama yembuzi sathi inyama yomndeni ayiphumi. Ngisho inkukhu aziphumi,
yena mangabe efikile ezosebenza kuba khona ugxa lwakhe le nkomo yesigodla suke ebizi okuyiyona emkhanyisela umsebenzi ukuthi manje sekufuna kube khona inyama zale ekhaya eziphumayo njengoba ke imbuzi nenkukhu na wonke umnikelo esiwenzayo kubantu abadala ivuka mawusushisa amathambo uwashisa bese kushama amathambo isinqa sike imbamba zikho izovuka kanjani le mbuzi ngokukamoya uthola ukuthi ke ngishinsile amakhandlela abefundisi la besibabiza ukuthi bazosenzela imisebenzi namaladi sebeyakwekwa sebehamba namakhandlela sebehamba nezinto ezisuke zibekiwe elathini labantu abadala uthi kwesisikhathi nabantu abadala labakahle kodwa sekhona lesizothatha umsamo ebese ehamba nazo uthatha insila yasemsamo ngokusekubekwe umsamo ufuna kuphelele ekhaya phuma ingakho isikhathi esiningi ngisho kwenza imisebenzi ke abantu bayibeleke izinyama yenkomo besikele beleke inyama yenkomo ngoba inkomo isikhathi esiningi vele yona kushisela imbuzi ibi umsebenzi wenkomo lisuke sihlatshwa nje isibayeni kodwa imbuzi ayiphumi ngoba iyona yasekhaya uthola ukuthi manje izinto uyazenza manje so uyaphambaniselwa emsamo sekhona izinto zakhe ezicuyayo awusayiboni inhlanhla nokade ukwenza akusakhambeli kahle uthola ukuthi ngisho uhambile uyocela inhlanhla yemali olwandle noma emfuleni bese uyayiphonsa imali bese imali iyabuya ebese le mali ucela ukuyithatha hamba uyohlambulula kanti useyithatha inhlanhla yakho leyo nosokuyinikezwa abantu abadala ngoba uma izinto ungaziboni kahle kwesinye isikhathi kufuna uyithathe imali uyisemsamo olwandle ufike uyibeke olwandle bese iqhwigagasi ithi uma iqhwigagasi bese uyayithatha leyo mali bese uyoyigcina leyo mali enjena uyisebenzisa bese uyoyigcina ukuze izokwazi ukukhanyisele kodwa kunendlela yakhona futhi yokwenza ngoba ngeke uvele usukuthatha imali bese ufike iqhulwa nje bese uyigcina ngoba awuzokwazi ukuthi kulokho kwenziwa nje funa uthole indlula chopho hayi ezisebenzela emanzini kodwa ezinesiphiwo samanzi ngoba leli hlukene khona into osebenzela emanzini khona umuntu unesiphiwo samanzi ebese yakusiza ukuze lento yakho izokukhanyela kwanhlanhla yakho manje uma kugobele seyicwile noma ilunga lomletheli kuphambaniselwa noma umfundisi sekufuna manje wena okokuqala ekufuna ukwenza sekufuna manje wena ugeze uphinde uyoziveza emsamo abantu abadala wena ngoba umuntu umecwila inhlanhla yakho yasedlozini ekuthwebulela emsamo usuke kusitha kubantu abadala usuke kusula futhi kubantu abadala manje sekufuneka wena manje usukume wena manje uzilungise ukuze into zakho zizophinde zikukhanyele ngoba siyesibacela abantu ukuthi abafike bezosiza ebese befike bebona izimanga zamathonga asembele ukuthi labantu banamandla amaningi kakhulu bese beyawathukule bese beyawathatha kodwa lokho kwenzeka kanjani na kodwa lokho kwenzeka ngokuthi thina esikhundleni sokuba ngabe izinto siyazenzela mangabe sesingena emsamo yasemakithi nasebungcoleni bamathongo ethu siyesidedele abantu kube yibona abasikhulumelayo umbuzo wamuthi ke uma singahamba nawe sekumashonisa sifike siboleka imali bese kukhuluma wena mina ngithule bese imali yamashonisa singayikhokhi uzoyifuna kubani ngeke efuna kakhulu kumina ngoba mina bengiyithulela uzoyifuna wena kade ukhuluma lapha uyicela kanjalo nasemsamo kunezinto esike sithi masizenza thina bese sidedela abantu ukuthi abasize abantu mangabe bona behlipha izinto zethu bese lokho kuyenzeka ngoba vele thina sesibanikezile imvume negunya lokuthi abakhulume emsamo kodwa ngithi ake ngiphakele isizwe sikaphunga nomageba bese ngithi umntwana wetho uyabona